Africa my continent, Africa my home. Yabona nje namanje sihamba udaba lapha emzinto emalangeni. Sila eHome Affairs size kumphathi la. Sifuna uzosichazela ngaleli form ukuthi yini. Yeah. Okay. Yithi siyafika. Singena necapha. Bese ngqongqozo akithi yethu mayisixamalazile. Makakhulu, sawubona mfowethu. Sawubona. Ngabe yangakithi le vele wafunda emva kwami. Mfowethu msiza, kuyaphuthuma. Sikubamba ngejazi. Yebo ngwenya. Mfowethu ngicela umbukele le form. Leli form uyalazi ungichaze ukuthi yini leli form, elokwenzani bese ngiyaphuma ngihamba futhi. Cha ngwenya iform ozana la iform lomnyango wezasekhaya esibiza ngo-DHA 24 PB. So leli form leli iform elisisebenzisela ukuregister abantwana kwi-system yethu yase-Home Affairs ukuthi umntwana athole isitifiketi. Yes. Leli form leli isikhathi esiningi ibhedlela ziyaba nalo ngenxa ukuthi fanele banike omama babantwana uma ngabe beqeda ukubeletha. Yes. Then wonke umntwana osuke ebelethiwe fanele ethole leli form ukwenzela ukuthi aye Home Affairs ayokwenza i-birth certificate. So ngaphandle kwaleli form i-birth certificate ayikwazi ukwenzeka. Okay. So of which wonke umuntu osuke ekade eyesibhedlela eyobeletha fanele athole leli form ukuze sikwazi ukuregister umntwana wakhe athole i-birth certificate. So ke iform leli elisetshenziswa ithina as Home Affairs kodwa isikhathi esiningi liyatholakala nasezibhedlela ngoba kukhona ibhedlela ezinye uthola ukuthi kuno Home Affairs khona. Futhi njengesibhedlela siyaba nawo lama forms ukwenzela ukuthi bakwazi ukunika abantu abasuke bebelethe kuleso sibhedlela leso ngwenya. Mana ke ngwenya. Libhaliwe lino 02. Nakho lokho angisho. Nakho no 02. Nale number le angazi noma u-twin u-01 usho ukuthini lokho? Mhlambe ke ngwenya umuntu akacacise uma ngabe kukhona iform elifika kwelinye lama office ethu elithi twin 1 usokusho ukuthi lelo form lelo lizoba amaform amabili kufike bo twin 1 twin 2 kusho ukuthi ke izingane lezi ezalwe zaba ama twins. Yes. So leli form ke li secondary source kahle ilento ze primary source i-maternity register okuyona eshoyo ukuthi izingane ezelwe zingama twins. Uma ngabe izingane ke zingama twins fanele naleli form leli lisho ukuthi izingane zingama twins kube khona u-twin 1 twin 2. Le information esisuke siyithole from i-client iyona esisebenzisa ukuyofaka kwi-system yethu kwi-National Population Register ukuze ingane ithole i-birth certificate. Uma ngabe ithola ingane i-birth certificate ke mazi ngama twin kuba u-twin 1 u-twin 2 njengoba wazi ke ngwenya ukuthi bayaba abantu ama twin. So nama birth certificate khona i-birth certificate ye-twin lokuqala bekhona i-birth certificate ye-twin lesibili. Ama ID numbers abo asuke ngezokufana kodwa into ezofana inyanga nonyaka nosuku abazalwe ngayo kodwa ID number yabo ngeke izifane. So leli form ke ilona form esilisebenzisayo thina as Home Affairs ukufinyelela ekutheni size senze i-birth certificate. Kodwa njengoba lisho nje ukuthi li secondary source ngoba esibhedlela ila khona obasuke bene maternity register or i-primary source esho ukuthi izingane ezelwe zingama twin bese ke naleli form fanele lisho kanjalo. Mana ke leli form awunalo iform elikhetharisha ukuthi twin 1 no twin 2 kunokuthi kubhalwe ngesandla kanje ngoba kungenza ukuthi mhlambe umuntu oyekade eyibhalela nje wabuya wakhohlwa awukabi nalo njengamanje iform elikhetharisha u-twin 1 twin 2 la kunokuthi kubhalwe lapha phezulu ngepeni. Njengamanje nje ngwenya sisebenzisa kanje. Okay. Ukuthi ubhale twin 1 twin 2 kodwa uma ngabe usufika kwi-system yethu i-system yethu inayo indawana eshoyo ukuthi umuntu uyi-twin. Ikhona i-function esisebenzayo yokuregister abantu abama twin. So kuyakwazi ukuvela ubone ukuthi okay kushuthi i-twin ke leli ngokwe-system kodwa ngokwe-form kwamanje sisasebenzisa nje iform kanje babhale lapha phezulu twin 1 twin 2. Kusho leli form lisemthethweni malifika kuwena le. Ngokubuka kwami iform ngenana lalikhishwe khona
nokubhalwa kwalo, noma-ke mhlampe-ke into ephazamisa kancane i-ID number kama wengane ayikho yona la. Kodwa-ke ifomu lona uqobo lwayo ifomu elilegit elisetshenziswa ithina njengomnyango wezasekhaya, futhi luyifomu elilona lona esisebenzisa. Nokubhalwa kwayo indlela ejwayele ukubhalwa ngalo njengoba sisho ukuthi lapha bayabhala between 1 twin 2. Bekufanele beyifake i-ID number kama wengane. Yes, fanele kuyenzeka kodwa phela umuntu uyaya esibhedlela i-ID angayiphethe. Kodwa kuyadinga ukuthi-ke uma ngabe-ke ese-register-ke i-birth kuthini, siqinisekise ukuthi information ebhalwe kuleli form iyafana ne-information umuntu eza nayo athi ingane yakhe. Thank you so much. Siyabonga kakhulu mfowami Magagula lo. Insizwa le Matuba. Yikho ngikwazi ukungena ngecapha nje. Angenze ishiya appointment ngena nebhakethi. Sesiyahamba ke sisayobheka okunye ngaphezulu kwalokho. Ama-ID abantu sebawalanda ama-ID yabo? Ngwenya mawungaphinda nje ushayele ikhwelo ukuthi abantu sithi abalanda ama-ID yabo. Kodwa-ke futhi okubaluleke kakhulu wengwenya sivulile kule nyanga le yonke ngama-weekend nakulezayo senzela iy'ngane zesikole ezenza umatric. Ukuthi ingane nje funa ukwenza i-ID ayiphuthume Home Affairs iyokwenza i-ID ngama-weekend. Uminister wethu uthe asiqinisekise ukuthi iy'ngane ziyobhala umatric siyazenzela ama-ID, ukuthi nje kulezi nsuku ama-weekend siyawavula ukwenzela iy'ngane zesikole especially umatric ngomgqibelo. Usho uHome Affairs osemngeni lo uvulayo noma bonke uHome Affairs? No, bonke uHome Affairs nongalo. Bonke uHome Affairs bavulile nje ukuthi sisize ingane zesikole especially lezi ezenza umatric. Siyabonga kakhulu, kuhlale kuyintokozo ukukhuluma nawe, information yakho ihlala isiza abantu abaningi. Asithembe ukuthi-ke bazoza ngomningi babo iy'ngane zokwenza ama-ID nalabo abangalandile beze bezolanda ama-ID. Siyabonga kakhulu Ngwenya. Thank you so much. Thanks mfowethu. Siyabonga kakhulu. Africa my continent, Africa my home. Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. La seShepstone la. Udaba esilandelayo udaba lwasemalangeni emzinto kwaNgongoma. Sesifikile, sakhuluma, silinde impendulo. Finish. Sizozwa ke next week ukuthi basinikeza yini lokho esikodile. Phela umuntu uyomnikeza i-order bese kunikeza into i-odile. I thank you.